babzungu siplace kanjani iorder sisebenzisa iXM app entsha. All right, I understand it's a fair question. Intsha to all of us, so sifuna ukunderstand ama-button. Take a tour with me. Iliphi ibutton esilisebenzisa ukuze sikwazi ukuplace iorder? Nanti landela le button elisilver, yabona le silver la elivela khona ukushuthi la ngiklikha khona. So ibutton lethu lesizokwazi ukuthi siplace ngalo ama-order iliphi ilele liseduzane ne-search button. Yabo i-search button lengathi magnifying glass, yes. Then when upressa leli button, then aseyavela ama-button wakho owenza njani wokuplace ama-order. Sinani lapha sine one click order. One click order uma ngabe uzoyi-activate okusho ukuthi uzokwazi ukuthenga emakethe without confirming i-take profit nani ne-stop loss. Angirecommend ke le ngani ngoba inobungozi, ungafaka ifoni ephaketheni uthole sekunama trade aranayo ngenxa yobungozi bokuthi ayizukukubuza i-take profit noma i-stop loss. Then bese siba nani, siba ne buy when price is. Lokho kusho ukuthi yini, you are able to pen your order. You can buy noma i-price ingakafiki la uyifuna khona, kodwa unalo ithemba lokuthi izofika, uyakwazi ukufaka i-order yakho ibe ku pending, uyili bese uyahamba wenza into zakho uqhubeke ngempilo. Iyothi price mayifika lapho bese iyakwazi ukufaka phakathi emarket, yabo. Then ngaphansi kube yini u-take profit no stop loss. So uyakwazi ukusetha i-take profit yakho ne stop loss sakho kalula nje usebenzisa le app. Uma uklikha lapha already iyakubonisa ukuthi okay usungatype ukuthi ufuna i-take profit yakho ibe kubani, ne stop loss sakho uyakwazi ukutype ukuthi ufuna i-stop loss sakho sibe kubani. La estimated loss, estimated loss, then izokwazi ukuthi ikunikeze ukuthi okay uma ubeka imali yakho kuleya level imali ongayiluza imalini. Athi yabona lo nto leyo. So uma ngabe uhappy ngalokho then usuyokwazi ukuthi ungene emakethe njengoba usuke usufundile noma uanalyzile wenza yonke into yakho, yabo. Then uma ungeza ukusebenzisa leli button then kukhona leli ongena ngalo kule current price la kuthiwa place order at, yabo. Lapho kusho ukuthi uma nje uthinta lelo button uzongena kuleyo price leyo osuke uyibona kuleli bhamuza noma kule tab egreen, yabo. So uyakwazi ukuselecta kuqala ukuthi oh usell. Uma usell ayashintsha ama button wakho abe bomvu. Uma uthi place an order izokubuza lapha, then wena bese ke uyaplace i-order yakho uma ngabe usurathi njengoba kuthiwa confirm an order, yabo. Awukwazi ukuvela ungene nje uma i-one click trade uyi-deactivateile, kuzomela uconfirm i-order after wenze yonke into yokumanage i-risk. And then uma uthi buy then uthi place an order, ama button wonke ase green ukubonisa ukuthi now you are buying. So the green color imelela ukuthi siyathenga emakethe, the red color imelela ukuthi siyathengisa emakethe, angithi. So nginama order bese ngiwavulile already. Abanye baye babuza ukuthi manje babuzungu siwavala kanjani ama order sisebenzisa ini i-bulk option, because manje ngifuna ukwavala wonke, ngifuna ukulinda, ngifuna nje ukwavala wonke lama order lawo. Uyayibona lo nto leyo. All right, no, it's not a problem, it's not a problem, it can be done, yabo. It can be done. So siwavala kanjani? So into ozoyenza ke manje uyabuyela ku main screen yakho, yabo, ku home page yakho. Mawufika ku home page usuza lapha kuma trades. Njoba ufika la kuma trades yona iyakutshela wayengafuna ukuscrolla or iscreen sincane. So ngizovele ngiyimise kanje, yabo. Ngizomisa kanje ukuze ngikwazi ukubona ama option wami kahle. So nanka ama trades wami ayavela, ngino open position, pending orders, yabona ukuthi khona A1 ekhona i-pending order, and then isine history yethu esilokhu siyathatha la njengoba nginifundisa. Then kuma price alerts guys, I do have a video ekhuluma ngama price alert ukuthi uwasetha kanjani. So pending order nginibonisile la,
open position ngibonisile. So sesifuna ukwavala manje lama trade. So vele uklikhe la ku 3 dots, yayibona lo nto leyo, then iyakunikeza ama options. Close all positions, close profitable positions, close losing trades, yabo. So in this case ama trade enginawo awu2 ayaluza, so ngifuna ukuthini, close losing positions qa, yabo. Ngiyavala, iyangitshela ukuthi bengi ku loss enjani, and then ngine trade A1 a profitable, then I want to close my profitable trades, then ngizoselecta u profitable trade, yabo. If ngifuna ukuvala everything whether yalwina or ayiwini, ngizovele ngithi close all positions bese ngiyaconfirma bese iyavala ama order ke awasekho. Angithi niyabona guys. So khumbulani, lena akusiyona ivideo eninikeza ama financial advice, ivideo enenzela ukuthi nikwazi ukusebenzisa ini isystem ngendlela efanele. So it's for only educational purposes mayelana ne-app esetshenziswayo ukuze ukwazi ukutrade.